Nginezwe elikhulu ngavele yazi. Angithi manje ngiyimbongi. Ngivele nginezwi elimemezayo. Yeah. Cela ungizwe. Ngenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Abanye baze bangibuze bathi wena uyini? Ngathi ngiyimbongi, ngumlingisi, ngusomahlaya. Ngisha inkondlo nginxusa inhliziyo yakhe ingilalele, ngigene kancane kuwena ngamazwi uthi usunginika indawo enhliziyweni ngawami amagama. Mina ngiyimbongi. Ngumshumayeli, ngifakazela uNkulunkulu ngamagama ahloliwe ulizwi ngelizwi lami ngimemeza njengembongi. Ngingumshumayeli ovuselela abaciko ze acinge ebucikweni babo sengaphila ngobuciko bawo ngiyimbongi. No, sokhuluma sanibonani. Ninjani? Sikhona nathi bingelela nawe. Awubingelele. Kho ukukhuluma sobabili. Oh okay. Ah unginike ithuba lokuthi ngikhulume ngiqede. Siqhamuka ku The Web Foundation. Uhlelo sengalo isiyafunda donate book. Silethe izincwadi kulesikole. Nguthembelane Khalathi Yellow Bone Indlela. Yes, bafethu. Yes. Yeah, okay. Kakhulukazi bafethu esikuzeleke nengikusukumelayo bafethu ukuniqugquzela ukuthi njengoba mina ngimnyama kaningi ke bafethu. Ngimnyama ngokuthi ngumuntu omnyama. Yabo, ngine advantage yokuba mnyama kaningi. Siyabantu abamnyama bafethu siyathanda kakhulu ukuthi asithuthukeni. Sihlele sikhuluma ngedevelopment, isizwe amagama amakhulu akhuluma ngokuthuthuka kwabantu, kodwa ayikho intuthuko ngaphandle kokuthi uzidevelope wena as umuntu omusha. And siphila ezweni elibuhlungu kakhulu ngoba abantu abaningi banezinto abazibayo abazaziyo angimele ngabe bazibheka ngqo, kodwa bayasaba ukushalenja, bakhetha ukuphila impilo yamanga. To be honest, ama-individual akhona la ngaphakathi ayazi ukuthi emakhaya esiphuma kuwona, kwi-community esiphuma kuwona, izinto azikho right. Kodwa usuku nosuku sifuna ukufihla umnjalo bethu, but thina as usiyafunda sithi asifeseni i-reality ukuthi siyathanda ukungena entweni, siyazazi izinto, but sazi ukuthi kudownload kanjani WhatsApp, uposta kanjani, kodwa mase ngibuza ukuthi ubani wa create WhatsApp, zingama. Kodwa 90% wabantu abakhona la ngaphakathi bayodlala uWhatsApp. Inkinga yethu as ama-African siyathanda ukuba ama-consumer, asiziboni siye ama-producer ngaso sonke isikhathi, sihlele sisalele emumva kodwa sisentweni, kodwa asidevelop ngoba asifisi ukukhula ngelinye ilanga. Wathi omunye ubaba oyi-ambassadors yesiyafunda, ubaba uMdluli, wathi inkinga ikuma-questions esizibuza yona. Wathi the more you ask high questions you get high answers and you live high life. Kudepend wazothi utata imagination is powerful than reality. It's all about ukuthi uzibuzani udinga ngempilo yakho. Asinendaba ukuthi kuyimanje is reality kwenzakalani empilweni yakho ngoba kusiyi mistake yakho, kodwa wena ucabangani ngawe egcineni. Enye artist engiyilandelayo kwi hip hop uBrother Ali uthi there's no suicide like the lie that you tell yourself and believe it. Lento esikhuluma siyona. Sinama ngathi yonke into ihamba kahle but akunjalo, siyazi iqiniso ekugcineni. Isikhathi sokuthi enrich your mind, sikhulise engqondweni, ubuyele kuwena ukuthi wena udingani as umuntu ekugcineni, ngoba ekugcineni ama challenge masefika fika kuwena as individual. Never bese kuyona ayisebenzele ekugcineni. Asingagcini ngokuzipost izinto ezingasisi indawo kuma social network, siwazi kangcono kodwa singawazi kangcono ukusilekeleleni. Ngiyabonga bafethu, ngadla isikhathi.